Kudutshulwe kwadlula emhlabeni umama phambi kwezingane zakhe. Kwenzeka isihluku esishiya abantu abaningi bethukile ku-102 ekhonobha enyakatho yedolobha eThekwini, KwaZulu-Natal. Emva kokuba kudutshulwe kwafa umama, izingane zakhe enonyaka owodwa eneminyaka eyishumi nesithupha 16 zikhona endlini. Kuthiwa-ke umama olezi ingane udutshulwe egeze egunjini lokugezela. Kusiza umakhelwane ozokuqhuma kwesibhamu wabiza bezome eziphuthumayo ngezithuba zabo 3 ngoLesithathu ntambama. Ngesikhathi ifika bezome eziphuthumayo, umama olezi ingane ubesaphila elele phezu kwethantala legazi ebheke phezulu. Nokho kutheke besazama ukumsiza waphuma kumphefumulo wakhe ngabo4 ntambama. Nokubika ukuthi-ke ubulawe inhlamvu engene ngeso-ke ekhanda. Ingane-ke intombazane eneminyaka eyishumi esindile lesi sigameko ithe ngesikhathi ebuya esikoleni unina uyiphosela ukhiya wokuvula isicapha esiphumela ngaphandle ngefastela njengoba yena ubesamatasi ongena egunjini lokugeza. Ithe ivula isicapha kwabeke sekuqhamuka amadoda amabili angawazi esithubeni ezongenisana kanye nayo endlini. Abeke esekhipha isibhamu amabili ayilale noma-ke ayiyalela ukuba ingaba ngumsindo noma-ke ithusuma wayo. Eyodwa-ke ikhaphe yona nomfowabo enonyaka owodwa yabayisa-ke endlini ephezulu. Noma-ke umsolo yedwa usaleke ezansi. Kuthe-ke emva kwesikhashana yezwa-ke ukuqhuma kwesibhamu amahlandla amabili. Umsolwa abezinyuke noma-ke abenyuke naye phezulu washiya-ke ngokushesha lezi ngane zibe zehlela-ke ezansi. Samthola kuninawazi exaza-ke igazi ekhanda. Amaphoyisa afikile endaweni yesigameko futhi asaphenya imbangela-ke yokubulawa kwalo mama bekungakaboshwa umuntu.